kanti baphefumule abantu kwiqonga lethu le WhatsApp ngogamba emhlabeni kukaVimesh. Indaba ezibhlungu kakhulu ezo zokuthi sandulelwe nguVimesh. Intombi binamandla kakhulu eqongeni, le ntombi bithandwa ngumZantsi Afrika kuphela. Kodwa ke linene lesixhosa xa lisithi isitya esihle asidleli. Sithanda nje ukuthi kuye azange bangani azange. Ebendwebileke ingacaci neminyaka yakhe uba ungakanani na. Hayi umsasazi ungase angaphumula ngoxolo, ugqathe uxolo wakhe ulufezile. Ndiyathemba aba kubo bamxolela ashiyeke ezinhlizweni umsasazi makayophumula. Lala uphumule mama uVimesh, uyidlalile indima yakho. Uma ngaba sikuvuma uNkulunkulu ayikho into esinawuyenza. Sithi nje lala uphumule, siyakukhulula ke ngoku. Iningizimu Afrika uVimesh simazi kakhulu ngonyaka wama-90s laba ukuthi khona mase kuzongena iJML ngo6:30 ube nalanto yokuthi uyobuka iJML vele mawuyazi ukuthi uzoku-entertaina ngale ndlela othanda ngayo. Siningizimu Afrika silahlekele kakhulu bakithi. Sengathi umphefumulo wakhe ungalala ngoxolo, uyibekele induku ebandla uMamvinyola. Sengathi nje ihlobo nomndeni nje ungaduduzeka kakhulu lesimo ababhekene naso.